kumaHebheru isahluko sesithathu soqala ufunda evesini lokuqala. Ngakho-ke, bazalwane abangcwele, enihlanganyela ukubiza kwasezulwini, qaphelani umpostoli nompristi omkhulu wesivumo sethu uJesu, owayethembeka kuyena owammisayo njengoMose naye wayenjalo endlini yakhe yonke. Ngokuba lowo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose, njengalokhu oyakhileyo indlu unodumo olukhulu kunendlu. Ngokuba yileyo ndlu yakhiwa ngothile, kepha owakha konke nguNkulunkulu. UMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku, kuze kube ngubufakazi balokho obekuzakukhulunywa. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe, esiyindlu yakhe thina, uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine kuze kube sekupheleni. Ngalokho, njengokusho kukaMoya oNgcwele ukuthi, namuhla uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucunuleni ngosuku lokulingwa ehlane, lapho oyihlo bangilinga bengihlola, noma bebona imisebenzi yami iminyaka engamashumi 40. Ngalokho nganengwa yileso sizukulwane, ngathi bayaduka njalo enhliziyweni yabo, abazazanga izindlela zami, ngaze ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi abayikungena ekuphumuleni kwami. Xwayani bazalwane ukuba nakoyedwa kini kungabikho nhliziyo embi engakholwayo emhlubukisa uNkulunkulu ophilayo, kepha yalanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla, ukuze kungabikho kini owenza lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Ngokuba sesingabahlanganyela kuKristu, uma sibambisisa ithemba lethu lokuqala kuze kube sekupheleni. Uma kuthiwa namuhla, uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucunuleni. Pho-ke yibaphi abezwayo bacunula na? Akusibo bonke abaphuma eGibhithe ngoMose na? Yibaphi-ke anengwa yibo iminyaka engamashumi 40 na? Kwakungesibo abonayo abazidumbu zabo zawa ehlane na? Yibaphi afunga kubo ngokuthi abayikungena ekuphumuleni kwakhe, uma kungesibo abangalalelanga na? Siyabona-ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo.